Ngiyalivuma icala lami mina nkosi yenkantolo. Ngiwenzile ngiphindelela amaphutha izolo. Ngilapha nje umoya wami udangele, ngiswele ngisho ukucela uxolo. Angithi bengigqekeza ngintshontsha mihla yonke lesitolo. Ngingashiyi lutho ngizibona ngiwusomaqhuzu. Ngiwushaya indiva unembeza kanye nokubanjwa umcabango. Lapho-ke kimi ngaphakathi kunenkulu kabi impi le nombango lapho umphefumulo ulwisana khona nenyama. Kepha inyama idlukulundela uthele phansi enhlabathini umoya. Ngaleyo ndlela mina ukuzisola bekungivakashela esincane kakhulu isikhathi. Nokudlinza nje ngijule ngokomcabango ngakho konke engikwenzayo ngingenaso neze leso sikhathi. Ngifana nse nemfene ephuma endlini la iphethwe khona kahle ihambe iyozithusa kwisikhotha sehlathi. Ngiyavuma. Ngilenzile mina leli cala. Singifanele isigwebo sentambo uma ubheka leli cala. Izenzo zami zayizolo alingifanele neze ithuba lokuba ngaphandle lokho kusobala. Phela baningi baningi abantu mina ngibahlukumezile kwamhlaba. Abaningi nje bathi umhlaba uyahlaba kungenxa yezenzo zabo. Abanye impilo zabo zihlangahlangene nje kungenxa yezifuno zenyama yami. Sithandwa sami. Ngiyavuma ngikuhlukumezile kakhulu. Lapho ngihamba ngilala nawo wonke amantombazana ngingakhethi. Umnyama, umncane, umdala, ngishawa sani. Ngingacabangi nakucabanga ukuthi wena uyophatheka kanjani nje ngelinye ilanga usuthola ngawo wonke la manyala engihamba ngiwagila imihla namalanga. Ngihamba ngilutha amantombazana ngamanga ngiqede ngibuye ngize kuwe ngithi mntana omuntu nguwe wedwa akekho omunye. Ngiyavuma ngiwenzile mina amaphutha kodwa ngalithakasela elinye ithuba futhi ngiyathembisa mina ngeke ngisawaphinda ayizolo amaphutha. Engani ngisifundile mina esami isifundo kanzima. Ngiyazi, ngiyazi sithandwa sami akukho lula ukungithemba. Ingqondo yakho iyathatha iyabeka, kunzima ukukholwa indoda yona ekukhohlisile. Yaphula zonke izithembiso yona ezenzile. Mntanomuntu, eyakhe inhliziyo mina ngiyiphulile. Emoyeni ngihlukumezile kakhulu. Ngalokho ngicela ungixolele. Ngicela ungahambi ungishiye, hlala lapha nami kulo muzi, sakhe wona lo muzi wethu. Sale sewuhlalela konke-ke nje okuhle engike ngakwenza empilweni. Engani mntana omuntu sayisholo thina sathi ebuhleni nasebeni isiponono sami uyazi ukuthi ubucu obuhle buhamba ngabubili. Uwe engikuthandayo mina mntana omuntu. Ngidlale nje inkanuko yenyama ngeke ngeke ngivume ngilawule futhi ngiyafunga. Mina ngizoba indoda eqotho kuwe ezothanda wena wedwa ngale ndlela omele uthandwe ngayo. Ngiyathembisa. Phela kusafana nayizolo lapho amehlo ami ebembozwe khona inkungu ngihamba ngilokhu ngihlanhlatha ebumnyameni. Ngishaya isifuba ngithi ngiyisonga ngibe ngaboni ukuthi ngikuhlukanisa nezwe. Ngikwenza isihloko samaphephandaba. Ngiwa phansi ngedolo mntanomuntu. Ngiyashweleza ngiyasicelela elesibili nje ithuba. Ngiyacela mntanomuntu, sinikeze lesibili ithuba.